Hayibo, ngisathanda kuthola umbiko la regarding Osuna Police odlalela iPolokwane City kanye noThabang Motoludi naye odlalela iPolokwane City. Orlando Pirates may secure their signing kulona leli viki esikulona. Orlando Pirates ade yawakhipha ama-tabs on these two players. Menikhumbula kahle in the last transfer window Orlando Pirates yayifuna ukusayina labadlali labo bawu2. Wayefuna ukubasayina nje yahluleka ukubalanda bawu2. And Osuna Police ufunwa iMamelodi Sundowns aphinda funwa futhi iKaizer Chiefs naye Orlando Pirates ibikhiphe ama-tabs khona neteam yase-Algeria iMC Alger kwakuyenye yama-teams ayifuna ukusayina Osuna Police but Orlando Pirates kuleli sonto lesikulona ngenzeka umfana bamsayini. Reliable sources confirmed ukuthi Orlando Pirates are close to signing Osuna Police noThabang Motoludi from iPolokwane City. Kuthiwa le deal le ingase iqedwe kuleli sonto leli yabo kuleli sonto nje esikulona ingase iqedwe le deal le. And more ubheke abadlali abasathanda ngo-offload Orlando Pirates, this may tell you ukuthi ngenza kube iqiniso impela. Orlando Pirates sathanda kudedela lo mfana lo oTladisa aye kwesikhukhune. oTladisa right now kwesikhukhune ukwi-loan njengoba befuna ukulanda nje Osuna Police. Osuna Police engeza azovala leso sikhala leso. Njengoba ubona nje right now usale ngengadlali mhlambe ngenzeke Orlando Pirates izama ukuthola umuntu ongenzeka a replace uSaling yabo. Mhlambe behind the scenes uSaling ngenzeka ahambe kuOrlando Pirates engakhuluma ngale nto le. Orlando Pirates no Saling abekho happy yabo. Saling akekho happy and Orlando Pirates nayo ngenzeka ilanda umuntu ozomreplace. So nangu Osuna Police nazi indaba ziyafika ngempela. Ngenzeka Osuna Police ayijoine ngempela Orlando Pirates benawo Thabang Motoludi but kokwakhe angiboni Orlando Pirates uzofika fit because Orlando Pirates mwasubheke ama defenders esinawo Orlando Pirates adlala iposition yakhe adlala i-right back sinabo Shandu sinabo Libito sibe nabo Van Rooyen sibe nabo Monye. So nje befika Orlando Pirates mhlambe Orlando Pirates izozama ukudedela oyedwa between those players noma uzofike na ahlale noma bazomconvert as a center back because kusathanda kuhamba lo mfana lo umthetho uJoyina Amazulu naye namhlanje kusathanda confirm nje. So ngingezwe ngani bafethu, is it a good move for Orlando Pirates ukuthi ilande uThabang Motoludi beno Osuna Police noma is it a bad move? For me I feel like Orlando Pirates yenza into enhle labafethu. Yenza into enhle labafethu ngoba ngiyabona right now sine situation yabo sine situation ebhedayo but sasidinga na strike. Don't get me wrong, Osuna Police umnandi uThabang uyidefender limnandi but sasidinga ne striker yabo sasidinga ne striker. So imanagement mele isebenze ngempela izamele ukusitholela istriker because mele siyocompete eAfrica, mele siyocompete kweBetway Premiership yabo. So nizizwa kanjani ngale ndaba bafethu? Ngezwe ngani kuma comments yabo. Sengatholakala ka YouTube nguVane Sports, ungafika khona uyosubscribe khona more videos ngiyaposta khona yabo. Ngiyabonga ngesupport yenu bafethu.